Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like video ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Sikubekele ke nje ama transfer news kwi Betway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama esigabeni esiphansi kwi Orlando Pirates lapha ke ku DDC yayo ke lapha ke Orlando Pirates ke udaba oluvelayo ekuthiwa ke Orlando Pirates isisayine umdlali oyiwinger from lapha isiwelele FC lapha uNcedo Mafanya impela ke uzogijima ke kuzona ezimnyama ekuyona ke iDiski challenge, kanti ke loyo obengumqeqeshi ke wakhe lapha ke uGoffrey Mosowetha uqinisekisa ukuthi ke umfana akuzumthatha isikhathi esingakanani ukugijima kwi first team kwazise umfana ke okhuthele ohlupho o fast ngendlela eyisimanga lapha ke kwi right wing. Impela ke uthembisa ukuthi akuzokuthatha isikhathi esingakanani ukuthi umfana ke simbone egijima kuyona ke i-senior team yalo ke lapha ke ibhakabhaka. Iyona update engiphethe ke njengamanje, like i-video, subscribe kwi channel. Mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethela ke ama transfer news kwi Betway Premiership. Kwamanje ke video yethu asibambe la, nisale kahle.